I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you the news. I'm wrapped. Angikubingelele egameni likaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona kuvuleke nalithuba lalela iRhapsody yamaqiniso lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSCDD namuhla ngolwesithathu dingemashumi lamabili nakune kanti-ke umfundisi namuhla usifundisa ngesihloko lesithi nguJesu yedwa lonika kuphila lokuphakadze. Amen. Johane 3 verse 16 uthi uNkulunkulu walithanda live kakhulu kangangekuthi wanikela ngendvodzana yakhe lekuphela kwayo kuze wonke umuntfu lokholwa ngiyo angabhubhi kodvwa atfole kuphila lokuphakadze. Amen. Esifundvweni setfu lesengcile sicale kucoca ngetintfo letintsafu letibalulekile lesititfole kuJesu futsi sabuyeketa kulunga njengekwekucala. Kulesifundvo salamuhla ngitawuchaza loku kwesibili lokuyimphilo yaphakadze. Amen. Kuze kube ngulapho Jesu Kristu afa futhi avuswa, bekungakhoneki ukuthi umuntu abe nekuphila lokuphakadze. Kodvwa kuyini kuphila lokuphakadze? Kulutalo netimphawu letiphilako naletikhona tebuNkulunkulu. Amen. Impilo yaphakadze ngumcondvo webuNkulunkulu, impilo yaNkulunkulu yebuNkulunkulu. Loko kuphila kwebuNkulunkulu kunguloko Jesu kulasentela kutsi sibe nako. Loku ngiko yonkhe inkholo emhlabeni lela ngadelela kuba nako. Wonke umuntfu losemhlabeni ngabe ukholelwa uNkulunkulu noma cha, ngandlela tsite noma ngalenye bonke bafuna le mvelo yebuNkulunkulu, bafuna leyo mphilo, kepha abati kutsi bangayitfola njani nome kutsi imayelana nani. Banekuticabangela la ngekhatsi kwabo kutsi umuntfu wadalwa kutsi abe mkhulu kakhulu. Lo muntfu akukafaneli abe ngulokhona nje, afe njengesilwane lesivamile bese uyakhohleka phakadze. Bakholelwa kutsi kukhona lokutsite ngemuntfu lophila phakadze futsi bafuna leyo intfo. Amen. Yebo bacinisile kepha kukuphela kwendlela yekuyitfola kwati Jesu, umemukele enhlitiyweni yakho. UnguNkulunkulu weliciniso nekuphila kwaphakadze futsi loku kuphila lokuphakadze kutsi bakwati wena, Nkulunkulu loyedvwana weliciniso naJesu Khristu lowamfuma. Johane 17 verse 3. 1 Johane 5 verse 20 futhi sikuye yena loliciniso ngisho nasemvodzaneni yakhe Jesu Kristu lona uNkulunkulu weliciniso nekuphila lokuphakadze. Bese kuJohane 10 verse 27 kuya ku-28 washo intfo lemangalisa kakhulu. Timvu tami tiyaliva livi lami futhi nami ngiyatati futsi tiyangilandzelela futsi ngitinika kuphila lokuphakadze futsi angeke tize tibhubhe. Amen. Phindza ukucabangisise futhi loko lesisandza kufundza. Kufanele ube nako noma ube ngulokutsite kuze ukhone kukuniketa nawo. Jesu Kristu uniketa kuphila lokuphakadze ngoba ungiko kuphila lokuphakadze futhi wafululela loku kuphila kuwe ngesikhathi utalwa kabusha. Amen. Nyalo njengoba sewutelwe kabusha, sewuphume ekufeni waya ekuphileni. Loyo lova livi lami futhi akholwe nguloyo longitfumile unekuphila lokuphakadze futsi angeke angene ekulahleni kodvwa wendlulile ekufeni wangena ekuphileni. Johane 5 verse 24. 1 John 5 verse 11 kuya 12 uthi futhi loku ngumlambo kutsi uNkulunkulu usinikete kuphila lokuphakadze futsi lokuphila kusendvodzaneni yakhe. Loyo lonendvodzana unekuphila futsi loyo lote indvodzana yaNkulunkulu akanako kuphila. Naka tikhatsi tenkhulumo kusesikhatsini lesengcile. Bufakazi baNkulunkulu, bufakazi bakhe kutsi usinike kuphila lokuphakadze futsi lokuphila kusendvodzaneni yakhe Jesu. Noma ngubani lona Jesu unekuphila. Noma ngubani longakapholi Jesu akanayo leyo mphilo. NguJesu kuphela lonikana kuphila lokuphakadze. Haleluya. Kuchubeka nesifundo ngafundza Johane 6 verse 47 nebaseRoma 6 verse 23 na-2 Petro 1 verse 3 kuya ku-4. Lesikhathi nyalo ngingacela ukuthi sisho nangu umthandazo utawusho emva kwami uthi Babe lotsandzekako. Ngiyakubonga ngesipho sekuphila lokuphakadze. Impilo nemvelo yaNkulunkulu lesemoyeni wami. Ngiphila ngetulu kwekugula, tifo, kwehlulwa kanye nekufa ngoba impilo yakho yebuNkulunkulu iyasebenza kimi. Ngihamba ngekuncoba nenkhatimulo onkhe malanga. Ngati kutsi ngentiwe ingcenye yemvelo yakho yebuNkulunkulu. Ngegama likaJesu. Amen. Siyakumema kwekutsi wente Jesu Khristu iNkhosi yempilo yakho ngekuthandaza kanje. O Nkhosi Nkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkhosini Jesu Khristu. Indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela. Nekutsi Nkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyiNkosi yempilo yami. Kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe. Nekuphila lokuphakadze. Ngidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindzisa impilo yami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela nyalo sewumfana waNkulunkulu.